Abasebezakhela udumo enkundleni yokuxhumana bajikelwe abantu abaningi ngokujikela uZuma noma-ke ngokukhipha amanye amafayela ngoZuma. Sawubona kuphi nawe bulafunye khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini Martin Dacos intombi zomqhamulo amehlakha abanye baqhumana imali sibazi. Ngala wethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicothoza kulungele upress subscribe button ushare uphinde comment wenza sure ukuthi uyalike ukuze njalo mangabe sikuphathela ama-video adingayo ezoza eshesha kuwe ngo-notification. Okay ngani zakwethu uMambovu kade unontanda kubuka khona lapha enkundleni enkulu yaziwa ngo-TikTok uzakhela amazondo noma-ke kumonye abantu abaningi befuna ukumdirector malana nokuthi akaphile impilo njengoba abantu abaningi noma intsha eningi ilandela umkhonto wesizwe iqembu kuyilona iqembu lezopolitiki elaziwa njengeqembu elivuleka manje elizophathwa umnumzane Jacob Zuma. Sekhumbula ukuthi umnumzane Jacob Zuma ubese ngasekho ohlwini labantu abazovotelwa noma ohlwini labantu abangase bebuyele ekuphatheni izwe, kodwa-ke ngokuthi ukhulume wathi udabukela eSouth Africa noma ufisa ukukhipha i-ANC otakwini lolu ekulona wasevula umkhonto wesizwe eceleni. Ngana wethu lokho inkulumo engeke izifihle, inkulumo eyakhulunywa uyena ubaba Jacob Zuma esingakwazi ukuthi kahle kahle isiphatheleni nenkulumo mangabe kunje. Ingakho uMambovu ekhethe i-ANC okudlula ke i-MK wasethi ke uyacela bandla ukuthi angakhotshwa angakhulunywa lutho, akekho umuntu owamcela noma ke ozomdirector ukuthi akenze nempilweni yakhe ngaphandle umusho isikhathi sakhe umntana sekhaya ngiphathela inkulumo esetshenziswa yena Mambovu wasefake izithombe ekhankasela yona ke i-ANC laphana ke einkundleni zokuxhumana. Ngani zawethu angingamoshela isikhathi sakhe bambana inkulumo bese ngezivo lakho mayelana nale nkulumo ukuthi ngempela kuthini ukuphawula kwakho emva kwale nkulumo ukuthi ubaba Jacob Zuma walithola ithuba naye akazange ngalithola ithuba kodwa azange izenzeka ama-movement lawa sewathembisa abantu njengamanje and amanye amafayela awazange azavezwa ngendlela bekumele avezwe ngayo njengoba esezovezelwa i-MK. Asihlangana lapha kwi-comment section emva kokubuka le video. Mina ngilahlekile ke mfethu. Ungadumali kakhulu ngoba ngeke uzusizakala ngokudumala kwakho. Mina into engiyaziyo uZuma had the chance la eSouth Africa to lead more than 5 years, 2 terms. Kwasala inyanga ezincane kabi ukuthi aqede 10 years alid. Angaze mina ngikhumbula ngelilodwa ilanga esho ukuthi yena uyalawula uphethwe iStellenbosch uANC akakona uyalawula. Futhi ukuba uZuma akaze aqindezwe lento yamacala ukuthi uCyril angamlaleli mhlawumbe into akayishona izinto mhlawumbe akayifunayo. Ngaba sinayi iMK. Lokho siyakwazi ukuthi yini. It unlike laba bo-EFF abaxoshwa bexoshela ukuthi mhlawumbe noma abantshontshile noma bakhuluma izinto ezithile engafunakala organization. uZuma had 2 terms, almost 10 years ephethizwe. Izwe lawulwa yena head of the state. Asikhulumi thina ngomuntu ongakaze ebe upresident walelizwe. Wayengalitshela ingane enama numbers amangaka within the ANC, wayengalitshela ingane izwe ukuthi ucindezelo lana uthathelwe inqumo. uZuma beba nenkomfa lana kusuke inkomfa lana ebusuka reshuffle cabinet ngo12 ebusuku nanoma sona sephi isikhathi. Wayengasho ngani mfethu. Kumanje kunoduduzana Zuma abantu ongabazi ukuthi babese abangama millionaire asihlangani nayo yonke lento leyo. Funa simbambathe thu uZuma walentozana wasebenza ngobe nomuzi ka246 million one clinic phakathi nesibaya ngasibaya kwathu sa 12 million kuthiwa wayesebenzile makusha abantu lana but lento counter towards the state. I-judiciary ngiqala manje kuyibona ukuthi captured i-judiciary le judicial system kwathi ukubalula washo ukuthi kwathi weParliament uMogoeng ekhiphe i-report yokuthi uJacob Zuma is parliamentary unfit bandaza bamboza yonke into. Inkandla ineswimming pool engaka lapha kwathiwa it a fire pool yokucima umuzi kaZuma just in case kune emergency noma kunomlilo nanani. Funa siyikhohlwe lezi zinto lezo. Mina njengami nje mhlawumbe abantu bayakhohlwa, mina ngikhohlwa mina kalulu ukuthi kanjani. Futhi angidlalele kuyabona into eyinhlamba iyo into evele ngibasele kakhulu ngoba umuntu akakwazi ukungirecruiter ngendlela eright. Lento ukuthi uvele umuntu angithuka iyona into evele ngikwazi ukuthi ngiresponda noma yini into esukumisa ngathi uvele uyangithuka. Awungitshela ukuthi uZuma usophethe 1 or 2 bese ngobuza imibuzo mhlawumbe ngiba convinced. Entweni engishoyo ngitshela ukuthi unamanga myeza la uZuma akazaliphathizwe. uZuma washo ukuthi mhlawumbe uphetho lapha ekhona abantu abathile abamshayela umthetho yena njengopresident akanayo isay uboshwe izandla. Ungaze ngizwe le nto le. Sanibona ningangincomi i-makeup yala TikTok. Makeup asisa la TikTok. Lalelani. Nansi into engiza nayo. Ngizoqala nje futhi ngibonge. Ngiyakubonga kakhulu ukuba nama followers.
ngangishilo nasekuqaleni ukuthi ama followers ngiyawabonga kakhulu umuntu opress ufollow nje la kimi ngihlezi ngimazisa ngimbonga kodwa sizoba nenkinga mawukuthi masufolomile la usushaya ufollow sekumele ngiphile ngemithetho yakho akusamele ngiphile ngemithetho yami uyabo ngifuna ke ukulungisa la kumele nje uthi kumele wazi la TikTok ngangeke ngasho nasekuqaleni kumele wazi ukuthi mawusayitype nje inhlamba usayitype nje inhlamba uzoyiposita la uzokhomenta ngayo la kimi kumele wazi ukuthi ithikithi lakho lika blog uyishayela nje ithikithi wena lakho lika blog ngoba ngeke mina ngilokhana ngiphendulana nawe sithukana le video izosuba yindeke okay kulungile phela ukuthi wena ukhethe ukuba ngala ungakhona wena ngoba washa ufollow la semele la ungakhona nami ngiwelele ngize la kungakhona wena uyabo mina uthi ngithandani cha akusabalekile uyabo usuyongimela ke ngenhlamba ke uzungibhalele la eboxini ke impela nje ungishishilize ngenhlamba nje ngoba mina angibanga ngalanga khona wena mina ngangakufolomele lokho ngangekufolomele ukuthi linda phela lokho okufolomele kusazokwenziwa shuthi kini wena kuyekuthiwa mase kuphekwa ikabishi uthi angisena wala ekhaya mina lekha ngathi kuphekiwe inyama ngoba kuphekiwe ikabishi linda phela inyama isazophekwa uyabo so madoda kithi azunge ngani yabo mangabe mhlawumbe usuza ukuthi hayi ngikhathele manje ukufoloma monyula phela kunankinga phela monyula bosala abafoloma ngeqiniso ngoba egcineni kosuku nala ungibizela ngakhona kusabantu abasuka ngalana bangalapho namagalela kabikho kangaka ukuthi ngempela soze ungishishilize ngenhlamba uthi awuweleli ngani ngalana mafuna ungipika nje ngipike kahle uthi hayi mambofu ngiyakupika mina ngifuna ukuthi uze ngapha ngakimi yabo ungangishishilizi ngenhlamba osangalana yini ungalapho cha inqumo zami zokuba ngalana nawe unezakhe inqumo zokuba ngalapho uyabo ngakho ke impela kuyosiza ngempela ukuthi sibe nendlela yokukhulumisana ungathi ngoba waphilesa ufollow semele mina manje ke ngintaze nawe ke ngenze yonke imithetho yakho cha akusebenzi kanjalo lokhuza ngeke ngesisebenze kanjalo umnyango ngemuva nje wathuka inhlamba nje umnyango ngemuva ngoba mina ngeke uzungibone ngihambe ngikuthuka lana ngikhomenta lapha ngikuthuka cha yini mina kumele ngibe light hayi ngeke isidima sami mase lokhu siphela nesidima sokukhola abantu emakhanda phela lokhuza umnyango ngemuva wathuka nje inhlamba wangithuka nje lokhuza ngiyakulokhuza ngoba nalabantu abaselokhuzeni hayi ukuthi mhlambe abantu abazelwe cha abantu abasuka ngalana yini mase bengalapho abasebi ngoba sebengalapho lokhuza hayibo lezi izinto oyibuka nje yabo mawungalapho ibangalapho ayikho inkinga nami ngingalana ayikho inkinga asingathukani lokhuza cha phinde futhi nalabo abancommentao ngoba wena uyilokhuza akufanele nje ube selokhunjeni awena nje umuntu wokujoin izinto zamalokhuza uyangidida ngoba ungizali phela uyadideka ngoba ungizali shuthi wena ngoba wafoloma semele angidrive mina zitalo bayokutshela nabaphila nami angidrive nje hlobo angishayelwa nje mina ngizona steering angiyona nje imoto enhlobo ukuthi uzothi uzokushonisa amasondo le cha phila ngenqumo zakho lokhuza ungazi ngoba wafoloma mina semele manje ke ngiphile libhojozi inhlobo